Ngaya esibhedlela Yeah. ngo-2014 ngangikhulelwe. Yeah. Ngiyoqala ukuxukuza e-Gateway Clinic. Mhm. Ngaxukuza e-Gateway Clinic ngabeletha ngoJanuwari Yeah. 11, 2015. Yeah. Uma ngibeletha ngahamba ngahlinzwa. Uma sengihlinziwe ngagoduka ekhaya ngabuya sengizogoma ingane khona iklinikhi e-Gateway. Yeah. Uma ngigoma ingane bese kuba khona usister othi hayi abafuna ukwenza i-pap smear benza bazowenza i-pap smear. Hayi ngiye nami ngenza i-pap smear. Uma ngenza i-pap smear athatha isikhathi kama-results okubuya. Ngiphinde ngithi uma sengizogoma futhi hayi ama-results kuthiwa sebuyile. Hayi mase buya ama-results athi unesi hayi ama-results akhe asiwaboni kahle sibone engacacile sizokusa ezansi emshiyeni. Hhayi-ke ngiye-ke abanginika i-date-ke ngiye-ke ezansi nge-date yami. Uma ngifika ezansi athi udokotela hayi sizokuthatha isicubu ngoba manje engathi ama-results akho bathi awawaboni kahle. Ngivume futhi bafuna uku-check ukuthi isibeletho awunalutho awunayo i-cancer. Okay. Okay, ngivume kodokotela akwenze lokho. Abuye ama-results athi hayi anginalutho ngi-right. Yeah. Abese udokotela hayi-ke uzolokhu ucheck-ke nje udlulisa unyaka ulokhu uzicheckela. Yeah. Sekuhamba kwesikhathi ngithola i-call. Ngifonelwe esibhedlela ezansi kuthiwa hayi udokotela uyakufuna uze esibhedlela. Ngizokwenzani esibhedlela? Udokotela ufuna ukukhuluma nawe. Okay, yimi loyana-ke ngangisebenza. Yeah. Ngishiye emsebenzini ngihambe ngiye khona esibhedlela. Uma ngifika athi udokotela hayi akuwena esikufunayo. Wena u-right khona esimfunayo bakufonele wrong. Yeah. Ngiphinde emuva. Uma ngiphinde emuva hayi-ke ngoJulayi loyo. NgoSeptember sengena i-call futhi hayi mhla 26 uyacelakala futhi esibhedlela. Awu ngizokwenzani? Udokotela uyakufuna hayi yimi loya futhi ngomsombuluko ngivuke ngihambe ngiye khona. Uma ngifika esibhedlela kuthiwa hayi-ke udokotela uyakufuna usibanibani asezukulalisa uzolala la. Ngizolalelani? Usubizwa emshini straight. Ngisemshiyene. Ngizolalelani ngithi mina bathi hayi udokotela owaziyo. Hayi ngihlala sibhom somluko. Ngimbuza unesi ngilalela angigula nginalutho. Anginalutho angigula ngizwa inhlungu akukho lutho ngilaliswelani ngoba phela ngisanda kuphuma kobeletha. Kade ngihlinzwa unyaka odlule. Athi hayi sizozwa kudokotela. Lishona ilanga angafiki udokotela. Nangakusasa udokotela angafiki. Bese kuthiwa uye theatre. Ngiyonzana i-theatre. Hayi wena wawufika la wopha ngo-2005. Wopha ngo-2005 manje udokotela afuna ayobheka ukuthi yini leyo ikophisa mhlawumbe inkinga kusesibelethweni. Ngithi mina kunesi hayi mina ngi-check-ile nje perhaps ama-results ama-right. Angikaze ngingophe futhi. 2005 bengingekho la. Bengihlala eNtuzuma bengingahlali le eMlazi. eMlazi ngifike ngo-2014 ngoba sengikhulelwe la ngizoxuza ngiqala ungena emshiyeni. Kwathiwa nje hayi sizokuthatha-ke ushuthi uyokhuluma kudokotela. Yimi loya ngithathwa ngisiwaphi e-theatre. Ngagcina nje ngingena emalayithini angizikhumbuli noma ngasayina noma ngenzani. Ngangingena nje ngangiyidomu nje ngingazi ukuthi ngiyaphi. Sengiphapha hayibo nginey'nhlungu. Ezani inhlungu enginazo. Angiyitshela ukuthi mhlambe ngikhona iy'nsimbi engifakwe zona noma kanjani. Kanti bangihlinziwe. Ngibuze kunesi-ke ngithi kwenzakalani? Ngiqale ngibuze kulaba engilaba esibhedlela. Bathi hayibo wena unjani? Thina kade siyokhishwa ilokhuzana izibeletho wona abakukhipha ngithi mina hayi angazi ngikhishelweni. Xa ngiphike. Mase kufika unesi hayi kade ngenziwani athi unesi hayi bantu okhishwa isibeletho sikhishelwane. Ngabuza sikhishelwane. Athi ulokhuzo unesi hayi wena utholakala ukuthi wade wopha ngo-2005 ngithi angimina loyo ngiphambanisile. Athi naka ama-results angiveza ama-results ngithi akumina. Angiyena mina wakalokhuzane wakaMthembu. Angisiyo uMthembu mina ngundlela. Kwathiwa amagama abhaliwe ukuthi usibani ngithi angimina loyo. Amagama iwona kodwa isibonga kumina lokho. Phambana izibongo. Phambanile yebo. Ngithi nibona amagama akumina. Hayi kwathiwa-ke hayi-ke shuthi hayi-ke kube inhlanhla basho nje bathi hayi shuthi kube inhlanhla yakho. Inhlanhla yakho. Ngathi inhlanhla yani ukuthi ngenze into engingayiplanelanga. Ngihlale-ke kanjalo nekhathetha-ke kufika udokotela. Athi udokotela yini abuza unesi yini ndaba lona olokhu ehlele efaka ipayipi engalikhiphanga ipayipi lomchamo. Athi lo dokotela ngicela nimkhiphe manje ngisamile. Ezonesi angikhiphe kumgqibela ngidischarge udokotela ngiphuma.
Mangifika endlini bangiqashela imoni. Mangifika endlini hayibo. Kimanzi esigedini, kimanzi eswele esigedini. Hayi ngithule ngilale. Isonto ngomsomluko hayi cha ngeke nombhede kusena umanzi. Ngishone khona esibhedlela hayi ngeke angilali. Ngiyavuza nje kuyaziphumela nje azikwenzakalani. Sibe sibuyiselele nesibeletho. Cha, asikho nje. Athi ungifica umphathi khona mama umphathi nabanye onesi. Ngibatshe nginenkinga kanje. Angazi ukwenzakalani kunamanzi nje aphuma kuyazivuzela nje. Athi unesi hayi asisifonele udokotela ubani wakuhlinza ngisho udoktor ubani wangihlinza. Hayi bamfonele. Hayibo nansi patient inenkinga kanje patient idinga uthi uzoyibheka. Athi udokotela ngibhizi ngeke ngikwazi ukuza lapho. Kusho ukuthi ngiyaqala ukwenza lelo phutha elizekile. Kuzobe namhlanje ngiphinda ngambona udokotela. Selokwasuka 2016 ngihamba izibhedlela. Bangidlulisele eAlbert. Namanje ngisihamba eAlbert angisizakala indawo. Ngiyazivuzela nje angikwazi ukuhlala ngingafake iphedi ngingafake lutho. Bona ngifake something ukuze ngingabi manzi. Kuvuza ini? Futhi kuyaziphumela nje umchamo uyaphuma nje. Uyadikhela nje. Ufuna ngifake something. Mangifike eAlbert 2016 kuzobe manje kuthiwa wamuva mangise eAlbert udokotela bamuva ipipe lomchamo. Wakhipha isibeletho washiya amachubu washiya umlomo wesibeletho. Manje ngixoxa ukuthi kanjani enza lokho. Sengiphuma manje ngisho nokoshiswa eEdington. Asike isibhedlela engasihambanga. Bakushisa bazama ukuhlanganisa manje. Ngayoshiswa eEdington akulungi. Mawuba ngisengize ngiye eEdington manje kuthiwa ngoshiswa bengiloko ngihamba eAlbert lokuthiwa hayi ngizolokhuza lo dokotela nginika ama date. Njalo kuloko nginikwa ama date. Kusuka 1 hayi sasibona umlomo wesibeletho ngathi khona into eyenzakalayo. Ngathi khona inkinga eba khona. Ngithi yini inkinga? Bathi sibona ngathi kuqala izilonda lezilonda zizozenza icancer ngcono siyokushisa. Ngahamba ngayoshiswa. Ngasha ngathi ngishiswa ngamanzi abilayo. Bakushisa ngaphakathi. Uyashiswa phela umshini uvela ubekwe nje oshisa noma ikephi. Ngaxela ukuthi manje ngishiswa kanjani futhi ngingena sibeletho. Umuntu ushiswa kanjani ngingena sibeletho. Kuyimanje nje ngihamba esibhedlela angazi ukuthi kolunga nini ngizosizwa yini kanjani angazi. So yibufuna ukusizakala ngakho yonke la. Ngifuna usizo lokuthi bangilungise. Nalo mlomo wesibeletho awushile namachubu bakukhiphe ngoba kuzongisiza ngalutho. Achaza ukuthi uyingikhiphela lesibeletho njobe sengilimazileke. Ngifuna ukusizakala nami ngiphile njengabantu bonke. Ufuna ukuthi kuphele lokuvuza okuthiwa call. Okwesibili bese kuba isibeletho siyabuyiseleka. Ngeke sibuyiseleke isibeletho. Njalo bese nje kuvale lama tube. Kuvalwe lama akhishwe. Naba wakhiphe nomlomo wesibeletho la ushilo. Ngoba phela kube ukukhipha ngenhloso wezokukhipha konke. Wakushiyelani ke lokho kushila. Manje ngiyafuna ukwazi ukuthi ngempela kwenzeka kanjani. Manje isibhedlela ezikhona la ngihamba emshiyeni ngihamba eAlbert ngihamba eEdington ngisaya khona. Bafike bathi nje mekubona onesi mekubona. Baphatheka kabi. Ibaphatha kabi nayo lento ngoba nje unesi washo athi ukube ngangazi ukuthi nawantu khona kulabantu abawuhlinza ngizotshela ungavumi. Udokotela wehlinza ngasanje ngo2016. Yini wengenelwe yini wengenelwe ukuhlinza nje? Ukuthi wengenelwe yini? Ngoba ngiyamazi igama lalo dokotela futhi ngamkhomba ngiyamazi. Usasebenza yena phela nje. Akasasebenza kasekho. Into engiphatha kakhulu nje uthi aqhamuka uzongibheka akabona ukuthi nanti ipatient ade ngihlinza kuna kwenzeke kanje. Akazi. Akasasebenza manje usa-retire noma usayena. Ukuchazeleka kahle ngempela ukuthi ngophila lempilo kuze kube nini. Ngoba mangiye emshiyeni udokotela vela ngibhala incwadi ahambe kasasa baye bangitshela ukuthi mina bavela bathi hayi wena unalutho wena. Mangithule lo mpilo leyo mpesheni banginika 6 months. Ngizosebenza apha mina. Imuphi umsebenzi engizosebenza? Awu. Okusomanje akusakwazi nokusebenzeka manje. Ngikwazi ukusebenza. Inhlungu zikhona. Bezikhona inhlungu azisekho manje. Hayi kezwakala. Asibambe khona la.